Kusela abafundisi njengokubatshwa ngokuba yini babatshwa izindlebe kwezindlebe zabo abafuni izwi eliphilileyo balandela ukubatshwa kwezindlebe zabo befulathelise bebalekela zabo eqinisweni bebalekela iqiniso beflathelisa izindlebe zabo eqinisweni bephambukela ezinganokwaneni Ayoba abantu bayabona ngamehlo kamoya ningabunga amehlo enyama kufanele nibheke ngamehlo kamoya leli ibhalwe phansi plain sighted ukuze wonke umuntu anokuqonda abone into ukuthi lento angiyazi ngokweBhayibheli so ngeke ngize ngilandele nilandela izinto eningazazi ngokuba neBhayibheli anilazi ngizuka abantu ngisho kanje ngokuba vele ngisho into ekhona abantu abalazi iBhayibheli kepha siyabancenga njalo ukuthi woza neBhayibheli lakho sihlole imbhalo ngokuba uJesu asihlole imbhalo nina nifuna ukuhlola imbhalo nifuna nina ukuthi nilandele abantu abazonitshela izinto elifuna ukuzizwa phendukani